siyayikhetha inkosi enkulu yakithi eBuhleni bama Nazareth. INkosi yakwaBiyela umntwana sogelweni. Amen. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Umusa wakho osuthe wehlela phezulu kwethu. Sicela uNkulunkulu oyingcwele usiphe isibindi namandla okuhamba ngalendlela uNkulunkulu asithumba sihambe ngayo. Ngicela Shembe ungabahlubula abantwana bakho abeze kuwe bengezile kimi endleleni yakho eyingcwele. Ngingakasho lutho maNazaretha ngifisa ukuxolisa esihlalweni sasezulwini. Kunezinkulumo eziningi ezilapha eminyango noma lapha phandle ziyasisola thina amakhosi ukuthi izwi likaShembe sililalile futhi baqinisile. Uthi uShembe sibeka amabili thina abayinkulungwane umuntu eyedwa kanti isikhathi sincane sifishane kakhulu. Lokho kukhomba ukungalilaleli ongalihloniphi izwi likaShembe. Futhi kwenziwa yithi thina abantu esilalelwa kakhulu ngabantu. Nesifisa abantu basilalele ngaso sonke isikhathi benze sibatshela khona. Sipheke Shembe nathi sifunde ukwenza othi kasikwenze. Ithi ke inkosi enkulu yasephakameni ilanga lamalanga. Ubaba mkhulu wahlupheka kakhulu efuna indawo yokwakha. Imission zithi anganikezwa. Zasohlange nasenanda kuthiwa anganikwa ngisho eduze kwezikolo baakhe. Bethi lo muntu kalungile ngoba uthatha amabandla ethu basishiya abantu bagijimela kuye. Thokozo kwadabuka umuntu othile owayithenga indawo eNdiyeni. Isimehlula le ndawo ukuyithenga. Wayiseya eNdiyeni esethi hayi ngiyehluleka ukuthenga le ndawo kodwa olaselithi India kulungileke inike thina le ndawo wathi ngeke nginike nina. Ngicela ukuyinika uShembe umuntu ohluphekayo. Athi amandi unandabani noShembe. Wathi lo muntu ukhuluma indaba emnandi yasezulwini. Wayesiyasuka lo muntu yakukulu gagane efike ethi baba nginendawo lapho bengiyithenga eNdiyeni isiyangehlula. Ngicela ukuyidlulisa bayithengwe nguwe. Wathi baba mkhulu ngiyabonga mntanami. Wathi asambeke siye kubathengisi bale ndawo base beyindodeni endala enguPhasaliya India. Uma befika kuye uyethula ke lo muntu othenga indawo uthi ke nangu ke uShembe kuyena ngithi kathenge le ndawo. Lithi India uphuma phi nali buza umqalo wendlela. Uthi umqalo wendlela ngiwakulo lelizwe kodwa ngiqhamuka le enhla. Bese lithi India ngizwa kuthiwa ukhuluma izindaba zikaNkulunkulu. Nginengane lapha endodakazi yami. Lokhu yazala uyisishosha kayihambi. Futhi imhlopha imnyama njengathi thina amandiya. Ngicela ukuthi uthandazele lengane uma ufuna le ndawo. Kuba isukume iphinde futhi ibe mnyama njengathi. Thiwa ke ubaba mkhulu wabe siyayithandazela lengane yomfana. Yayinemlenze imncane. Wayithandazela lengane yashintsha ibala layo labamnyama njengamandiya kubo. Yaphinda futhi yakwazi nokusukuma ibambelele edolweni noma ihambe ngobhoko. Wayese kubaba omkhulu uyayithola indawo yokwakha umuzi wasephakameni. Uma ungayibuza ukuthi nguphi umunye owake washintsha ibala lomuntu esewazalwa laba yilokhu abazali bakabafisa libe yikho. Ngoba sinoNkulunkulu emhlabeni maNazaretha. Ithi ke inkosi ilanga ubaba omkhulu kwakunencwadi wayithanda kakhulu eBhayibhelini. Uthi ngoba yayikhuluma nathi maNazaretha. Le ncwadi isencwadini yezikronike zokuqala. Isahluko 28 verse 9. Efundeka kanje. Wena Solomon indodana yami yazi uThixo kayihlo
umkhonze ngenhliziyo epheleleyo nangomphefumulo ovumayo, ngokuba uJehova uhlolisisa izinhliziyo zonke, wazi zonke izizindlo zemicabango. Uma umfuna uyakumfumana, uma umdela uyokulahla inguna phakade. Ubaba omkhulu wayethanda kakhulu le ncwadi. Ithi-ke inkosi kwahamba isikhathi, ubaba omkhulu sekufike insuku zokuba isezolishintsha ibhantshi. Uthi kwathi kuJanuwari ka-1934 ithi ngangithanda ukuya entabeni kusho inkosi la, kodwa ubaba wangenqabela wathi ngoba kade ugana wena ngayizolo awukwazi ukuya entabeni. Kanti ubaba omkhulu usaba ukuthi uzawuza ukuthi uyavalelisa entabeni bese yadabuka umntanakhe. Uthi-ke kwahamba uyaphuma inhlangano, yathi mayifike ey'ntuthwaneni wayeseyimisa ubaba omkhulu inhlangano, wathi abantu abanhliziyo sekonakele, badideka bonke abantu ukuthi konakele babona kusahamba kahle. Wayesethi ephakameni khona ingilosi esingayitshelanga ukuthi umhlangano uyaphuma. Wabe sethunyelwa ithumela ezimbili bazigijimeza ephakameni. Zathi mayifika ephakameni zafike zathatha umntwana wayemncane enenyanga ezisishagalolunye ezelwe, zabuya naye. Inkosi yamthatha lo mntwana yamgona, siyaxolisa isiphumo esingasakutshela ukuthi umhlangano uyaphuma, siyaqhubeka siye entabeni. Ngasiyithunywa sesimphendisela umntwana emuva ephakameni. Lo mntwana kwakuthengo lwaJehova, uthengo lokubathiya. Ithi-ke inkosi kwathi futhi ngoJanuwari ngonyaka olandelayo 1935 yathi futhi mayifika inhlangano ey'ntuthwaneni waphinda futhi uBhombela wayimisa. Wayesethi bantu abanhliziyo, phakathi komthandazo wokuvuka nomthandazo wokulala umbhedesho wesabatha kukhona nilanisola khona. Bathula bonke abantu kwaze waqhamuka uChiliza, uyise umfundisi uChiliza, wathi baba embhedeshweni wesabatha uverse 36 ubhala ukuthi ngokuba lithi lizi indodana engahloniphiwe uyise mayibulawe. Wathi konje baba singababulala kanjani abantwana bethu? Wathi uBhombela abantu abami seniphuza ukusho. Ingilosi yasezulwini ifike yawafoda wonke lemthandazo yahamba la, akukho okungashintsha manje. Yayisithi kodwa uma umntanakho enza iqala umvune uyobuya mbulala. Uma ingene ejele ngesona senzileyo umlando umkhiphe uyobe uyambulala. Lawo mazwi kaBhombela abantwana benkosi. Ngicina ngokuthi siyacela abantwana benkosi nina nisebenza ngaphakathi nonke, phakathi kwenu yikani ukuba kube khona umuntu othatha indaba zangaphakathi ayikhiphele ngaphandle. Uma ukhuluma into ongayithunyiwe umqambi manga. Siyacela ningabakhipha abazali benu ezulwini, nilapha nje banethembile, kodwa manithatha izindaba zangaphakathi nitshele thina ngaphandle nithi asenzeni ngazo. Zinidinga kangakanani ngoba kwenu kwenza lo msebenzi uthunywe kuphela. Bengithenza ukuba mfishane ukuhlonipha izwi lenkosi. Sonke ngiyafisa senze njalo, inkosi ibusise nekuzwile.